Lokhu buka wena. Ya akhuleka uzozwa ngami nasestobhini mina manje. Niyawuthola lo size webhokisi kodwa. Uyangizwa? Azwani. Hayi nungikhona mina manje. Fuck. On my shit. Kodwa mfowethu ungayenza kanjani into enje? Ngiyazi impela ukuthi awuhlangani nalento. Kodwa manje mfethu ngenza ifone call ebaleke kakhulu la mfethu ngishonelwe mfethu la ngidinga isize webhokisi mfethu awungixolele awungizwele. Oh wait. Nice. Pay some point. Ngiyabonga mfowethu. Yeah, hello. Niyawuthola size webhokisi. Sorry mfethu. Ngicela usizo lakho mfowethu. Sekwenze njani manje? Hey mfowethu. Sengivele ngaphelelwa airtime. Manje bengacela umfowethu ukuthi angifonise kweyakhe ifoni. Airtime yakho. Hayi mfethu nje ukufona into encane yabo. Ya lo size webhokisi namanje anutholi. Ngizofona back nina. Oh alright. Hayi ngiyabonga mfowethu. Sengibe nenhlanhla bathi bazofuna back bona khululeka. Yeah. Manje kuyaqonda. Ake ngithi number 1. Sathi ngiyayithatha le phone ngoba siqondile. Bele qele ngiyithatha sokuthi bekubad. Sengiqondile manje ngihamba nayo. Kodwa awusangizweli. Hallo? Hey, nalo ucingo lakho. Oh. Ya kodwa phela manje bengithi mina fonani back kweyami ifone hayi ifone lokho iqeda ukungisiza manje. All right. Mfethu. Mina ngiyaphangela kuphela kubaba inkunzi yazi. Angisebenze call center, mina lo cingo lakho. Lokhu buka wena. Ukubuka. Ukubuka wena. Ukubuka, awukubuka, awukubuka wena. Ukubuka wemtamarishi.